from that glorious into. Okay, Yazi yonke la. okay, after that before you call are you assuming of history enjalo asithetha nge-physical manifestation ukutha ngizofana uyakhulu okanye mhlawumbe ibhola oqala ethile Lokho behlukene kalokho abantu ngoba i-evilness yabo. Behlukene. From i-evilness yabo. Khumbula kaloku labo bantu benza lento nje bakhonza isathane. Yabo. Isathane yena kwi-Revelation. Kwi-Revelation no. uJude. The book of Jude from the New Testament. From John or from Revelation. It is one book, the book of Jude. Ikhuluma uJude. Ikhuluma ngoMoses. Eshonile. Sekulwela umzimba wakhe. ULucifer ufuna ukuyothatha la mzimba. Uyabona ukuthi awuthatha ubeka ngani. Kule tempele lakhe ukuze labantwana akhona ukuthola abantwana bakaNkulunkulu easy. Yabo. uChrist uMikael uyasuka uzodefenda lo mzimba ngokunokwayo as an angel afighte noLucifer. Yabo. Adefeat uLucifer. Aprotect lo mzimba kaMoses. Yabona. Ngani laphelezya bezokudala besebenza kanjani ukuze evilness kubeke befuna uku-align yonke into abayenzayo lezo zaNkulunkulu ukuze bakhona uku-mislead abantwana bakaNkulunkulu. That is why King Pharaoh of Egypt wabulala uKing Josiah. uKing Josiah uyabuye lapho uthi ubrother wakhe. But bafika lapho uKing Josiah uyabulawa nguKing Pharaoh. Uthatha abantwana bakhe benziwa izilezi lapho. Sekufundiswa abantu unyana kale ntombi. Awusele book of le nto kafaya.